Kwenziwa yini labafana abenzelwa izinto amantombazane bangabi nawo kanje udanki? Okusho ukuthi vele bakhona nje abantu besilisa abama-gold digger nje abaphilela lo ukuthi nje uzohamba ecutha amantombazane and bayalazi uhlobo lamantombazane abawacuthayo. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zanihambela lekude phezulu. Do join. Do you want us to phone him, or do you want to phone him private? Let's call him. I need to have answers because I cannot be in debt because of him. Please, can we please call him and find out? Because I cannot waste so much of my time and my energy on someone who doesn't even care about me. It's not fair. So take out some random girl he met 3 months ago. Please call him, guys. Hello. Calling back very soon. Hi, Tabang. How are you? Good, thanks. I think you just spoke to my colleague. Yeah. Yes, I did. Greg Zimba. Greg Zimba, who actually is not really Greg Zimba. He's Frankie from 947. Yeah. Tabang. Uyabona, whatever you do, uthandaze ukuba uBob the Builder kungakulocate ngoba uyazi ukuba uBob the Builder. Umfana uzokubukisa ngawe akwenza ihlaya azakwenza ihlaya public live on national radio. Radio 207 straight fresh is trending from Radio 207. Lalela ngiza nendaba iza nendlebe wena yenza sure nje ukuthi you like, you comment, you subscribe. Khumbula ukuthi izindaba zala ekhaya yakhaza ukuthi sazimnandi ezinye ziyahlekisa kanti ke mangabe ufuna ukuthi sixoxe indaba yakho sikhulume ngayo la. Uthole uvula amanye ama-life graduate, DM me, Zandi, on Facebook, Meaningful Conversations with Zandi Mfeka, Meaningful Conversations with Zandi Mfeka, Conversations_Zandi Mfeka on Instagram and TikTok. Do follow, right? It's a skincare day and it's my birthday. I am just titivating myself. Last night I was up and about, so today I decided to stay in. So don't mind my eyebrows. Ngifake eyebrow tint. So ngenza lezinto zabelungu a while ago, and mangenza lezinto zabelungu a while ago angakoyi ukuyivuselela. So I just usually use eyebrow tint. So if you are asking yourself ukuthi ngizibhixa ngani ke njengamanje ngizibhixa nge-collagen mask ikhona le ka Shein, yeah, you can just buy it. It's a collagen iphuma nje iset. Webo Bob the Builder akensondele nganeno ngoba angidinga ukunderstand something la. I'm so confused. The trending story that came direct from Radio 207, which went live on a national radio. Umogelings, Bob the Builder Mogelings. Umogelings, ithi ngikushayele lesi story ma ukuthi awusazi ngoba mhlawumbe kunokwenza ukuthi awusazi sikuphuthile asisibambe sisashisa. Umogelings uhlala ne-boyfriend. So uMogelings mihlala ne-boyfriend endlini. uMogelings it's been 3 years ehlala nalo boyfriend and bahlala ndawonye to a point ukuthi uMogelings lo uyondla la endlini, uyasupporta la endlini. Umfana ngamazi ukuthi wenzani kodwa kusho ukuthi ugela usebenza kahle mawukwazi ukusupport indoda. Vele usukeleke nje usupport indoda kusho ukuthi usebenza kahle. So uyondla ugela la endlini, mekondla ugela la endlini uyasupporta ukuyale. So bayathandana nomfana kumnandi hawu yonke into yinhlidelile kuswiti nekhala. So ekuthandaneni kwabo uMogelings ke kusho ukuthi mayesho uthi last year uMakamfana uye washona. Mayeshona uMakamfana I don't know what came first. Whether uMakamfana ushone esemfake kwi-funeral cover kodwa i-funeral cover ingakomkhava ifule ngoba ngathi uMakamfana ugulile kuqala. So okusho ukuthi uye wamfaka kwi-funeral cover. Le funeral cover angithi i-funeral cover inesikhathi, especially depending on the age ukuthi what age are you in mangabe ukhava. So kunala waiting period. Kusho ukuthi waiting period ibingakofiki. Kwenze ukuthi uMakamfana wavele washona. Waiting period le ingakokhahleli. Thema kashona uMakamfana nangu uMogelings eyothatha iloan ukuthi kungcwetshwe uMakamfana. Hey, Mogelings uye lo yaya ngathi ngiyambona ngathi futhi nemcondo yakhe ibovu ifana neyami. Cwasha ngene ephuma emabank ethatha iloan ebank ukuze uMakamfana angcwatshwe.
yabapha into enjalo uhlangana phona nokufa komuntu ozala iboyfriend yakho ngoba akuyena umamezala wakho awulotsheliwa khishwa ngisho iqhude kodwa wena sowucijisa imcondo bheka cwaku ungena uphume emabhenki ayabona into enizenzayo hayi mina angizazi ziyasithusa ziyashaqisa hayi ke idluleke leyo sisidlulilo kaMakamfana ugirl njengoba ehambe wawothatha iloan mind you iloan phela uyayithatha imnandi mayisakhahlela ithatha qinqinqinqi ingene kwi bank account kodwa mase kufanele ikhokhiwe elinye itoho no half ngoba phela you have to pay back loan eyabelunga kuyona yakho and more uyikhokha back with interest ugirl ke manje usebhizi ke ukhokha le loan with interest ayithathile yokushona kaMakamfana ethathela umncwabo and then on top of that okusho ukuthi ke njengoba besahlala la uyondla wenza yonke lento nangoku ugirl sekuyi Valentine njengoba kuyi Valentine nje izolo nangoku ugirl sekuyi Valentine ufuna ukusurprise umuntu wakhe hey ugirl nesineke ne ugirl unothando ugirl uromantic uyizo zonke lezi zinto nina ningezona life graduate qaqeka afoneke ugirl ufonela phi ufonela emsakazweni Radio 207 like sebenza khona uAnele Mdoda if you don't know so uAnele Mdoda unale co-host yakhe ke yomlungu ke they usually do ama pranks they usually kunama competition nje ma registration you all know that ukuthi kunama competition so angene ku Girlings uthatha wenza i-competition meka yenza le competition uGirlings ungenela ngegama le boyfriend yakhe ukuthi on a Valentine's Day bazozikhipha uma ewin boyfriend bazozikhipha bahambe bayodla eMarble Restaurant. Marble Restaurant is one apparently angiyazi nami it's one they say it's one of the beautiful you can just Google it's one of the beautiful classy restaurants in Sandton. Angeneleke so makangenele competition ke bese ke kuthi umfana akafoneleke phela uwinile competition angithi kahle kuyi prank kodwa futhi at the same time usuke ufuna ukubona ukuthi umuntu wakho iqiniso lingakanani uthembeke kangakanani kuwena yabo so kusho ukuthi kahle ebempranka so wenze ngazo ukuthi ungenele i-competition and umfana uwine ukuthi athathe akhiphe isithandwa sakhe bayodla boyi2 eMarble Restaurant hayi ke nangempela ke kwenzeke ke bamfonela umfana bebemfonela umfana achaze ke uGreg azichaze ngubani wakabani ngifona from Radio Ntontontoni umuntu wakho has called us and ungenelele kwi competition and mayingenelela ku competition uwine a date night for 2 and this date night for 2 is going to take place in Sandton at Marble Restaurant so when do you ubani umuntu wakho bangamtshela ukuthi ubani umuntu wakho bathi ubani umuntu wakho lalela ubhuti ongcwatshela uma wakhe umuntu wami uThabisa ubhuti yena uThabo umuntu wami uThabisa TNT even our friends calls us TNT umuntu wami uThabisa we've met 3 months ago and ngicela ukuthi ngihambe nomuntu wami ukuya kule date guys cabanga wena ungenela i-competition ukuthi umuntu wakho awine mase winile umuntu wakho kufanele achoose ukuthi uzohamba nomuntu wakhe umuntu wakho akhethe umuntu wakhe akiyeke wena umuntu wakhe ongenele i-competition wayewina is choosing umuntu wakhe azohamba naye ukuya kwi-competition ukuyodla restaurant is even picking up a date night ukuthi on Tuesday night it's the dates that they are going to go so abababhukhele on Tuesday night ayisangananga intombazana on radio ayisangananga intombazane on radio live hayi Bob the Builder ngiyakhuza kuyona yonke mistake nakuna konke ukugowa lethi leli demoni lokuba uBob the Builder never locate you ngoba kade ngisho ukuthi singise siyangihlula mase kufanele ngikhulume ngaleli demoni lika Bob the Builder Bob the Builder they die building angazi nami uthi ngithini kodwa uyangizwa ukuthi ngithini hlukana nokuba Bob the Builder it doesn't pay being Bob the Builder doesn't pay umfana uzobukisa ngawo umhlaba wonke othi ngindlalele le clip ngizwe check out nayi clip uzozwela wena ukuthi kwenzakala intombazane yahlanya intombazane ithi wethabo
Wethabo, ngithe gabu ey'kweletini, mina ngicwilile ey'kweletini ngenxa yokuthi ngithathe i-loan kuyongcwetshwa uma wakho, ukufila uma wakho udabukisa la ungenayo imali yokungcwaba uma wakho and ngangena ngagamanxe kumaloni, kunamanje ngingene kumaloni and khona manje wena kade ngivele ngisola ukuthi khona into oyenzayo because nje endlini u-off kwathini wachaza. Akaphikanga umfana. Akaphikanga yini umfana live on radio, waphika umfana waginqika, yazi waphika waze waketuka, wathi nje umfana there are AI voices asilinganisayo, kwathini wathi Anele ima sikudlalela ivoice yakho, wathi hayi angimazi lowo muntu, these days kunama AI voices, umuntu can clone, can pretend is you. Hey ngaze ngasaba Bob the Builder. Hayi asibambe la ngoba uyayibona le phathisa ngenzululwane kona ufika kanjani nje kutheni uyongcwaba umamezala wasemzini ongalotsholiwe kona. Hayi ngiyamjaja uMogela, ngiyamjaja, uzungene ezikweletini nje. Hey Girlfriend is Tabile. Now, your real girlfriend, Lebo, is the one that asked us to do this in War of the Roses here on 947. So now, this is recorded. Oh, Restaurant? no. For Valentine's Day, when I suffered my head for you, Kaban. Baby. Don't What are you baby talking me. about? What's wrong with you? TNT. No, I'm asking you genuine questions. Like, what are you talking about? I'm Where asking are you you a getting all genuine that? question as well. He's gaslighting the whole of I'm Germany. asking you a genuine question as well. We are gaslit. But I'm asking you because I don't understand what you're talking about. No. On the phone and just screaming. Don't take down with me, okay? Calm down. Can you breathe? Breathe for us. Can I breathe? Don't gaslight. Can I breathe? Can you zip up your pants? Can you do that? Tabang. Mama, what's going on? Tabang, we just offered you a chance to go to a restaurant and you said you're taking your girlfriend and you said your girlfriend is Tabile. Now, your real girlfriend, Lebo, is the one that asked us to do this in War of the Roses here on 947. So now, this is recorded. We are going to listen to it forever and ever, amen. So now you can't lie and you can't gaslight your girlfriend and say that you didn't say you're taking Tabile out. Please don't do that. Don't be that guy. Man up and then try figure it out. Do you want to save the relationship? Because how you act now is how you're going to save the relationship. Don't make a style. Stamita style. You could. You see, the thing is, I don't even know what you guys are talking about first. Right? Anela, just play it. He wants hard evidence. Just play it. Okay. Look, Taban. You know AI, you can like fake people's voices. None of this is fake, Taban. I think the reality is the whole city knows it's real. The whole city knows you've been caught out in this moment. Lebo's waiting for answers that you're not willing to give her. And, you know, I want to say maybe you guys should just speak in person. Because let's leave it now. we're going to leave it here because I think that the two of you need to step into the house you live in together